Ngidlula endleleni lapha. Ngibona kuxabana izingane lapha sengiyama hawu nibangani umthetho wenu. Uyadelela lo. Umfana lo xabana nodade wakhe. Yina nibangayo. Hayi. Kade ngivukile ngiyamthetha akanginikeza indishi ngifuna ukogeza. Uthi lo udade wabo cha baba. Ngitshela umfowethu ukuthi akangilinde ngoba ngisawuchitha umchamo. Bese ngiyiwasha indishi ukuyilanga umnika yona. Angihlekise mana Nazaretha. Umfana kagezi ngendishe egeza abantu besifazane. Boma. Mawusinomfana nje sekhulile mhlukanisa ngendishe yakhe nensipho yakhe ageza ngayo. Ukuze ingane ibe nenhlanhla. Lo mntwana nje kodwa usekhulile ke lo mfana ngoba lo mfana beneminyaka u27 umdala impela. Nikhona abangcwele. Kodwa ngithi mina sigade ngoba izohlatshelela ingoma. Nikhona abantu abenkosi. Ngithe lapha se-university. Khona umuntu oyaba nosizi abantu abenkosi, hayi ngoba uhlupheka. Uhlushwe ukuthi wena wazi ukuthi kuyini kwenu. No5 kanti ingane kama wakho zo9 khona zo4 ungazazi. Ihlezi kuwe. Uzophuma uyintombi uhamba uyogana. Fike emzini nomuntu. Hawu indoda ayingithandi. Noma usungena ekameleni kakuhle kanti ubanga indoda nodadewenu. Ikhona abangcwele. Bantu namhlanje banama cancer, amabele. Ingane ezichithekele kazaziwe ziyancela kuwe. Ngithe lapha se-university, yiwe bantu abenkosi khona uyabona manje sesiyahamba, siye eKenani bangcwele. Ulele njalo uzwa wena. Siyaphi? Phela unyazi uyiKenani bangcwele ngithi. Memezile hayi memezile kodwa unyazi uyini? Funani pho wena. Ngoba thina siyankulunkulu nasiyothi imthethela ngene. NguZulu. Simkhonza uJehova. Siyahlala siyalinda mntakwethu. Uyenza abantu abenkosi. Sindele izwi elilodwa lo nyazi leso. Nikhona abantwana benkosi. Zishi imazi lapha zithi ziboshwa ozani mazulu. Na ozani ubani omvula sihlaba bathola benkosi sithula sithi duk silindana mara zathi ngekhwasha ithi labo noma sebesindiza ngebhanoyi noma sebesihamba ngesitimela noma sebesihamba ngani kodwa sosha sesitimeleni. Nikhona abangcwele sithi bongani uJehova bongani uJehova ngokuba elungile onelungile umsakhe wahlala phakathi ngokuba ngoba ndwe sizoba sithule sithunje sibukunyazi wezulu maka zathi ngekhwasha uzosibona sesimile lapho sesicijile sesithuni namambathe nezimvunulo zisithi la phuma laze lashona namhla awe nankosi inekhathazile siyohlala phansi uloku ufunda iphepha ukuthi sihamba uhlangana lapho basiyobuka unyazi lwezulu. Mase sifike sebesithi ziyamazumelo sik ziyamazubaba wazo
size ngento eyodwa. Ungahambe uyokhanda inkathazo ebuhleni ungawunikeli 14. Wobuzofika usihluphe enhlayisi ukuthi mangawunikeli 23. Bo mama, bo baba. Sinethuba elihle manje loba sambe siyoxolelana emakhaya khona abangcwele. Ongakhulumisani nawe futhi mntakwethu mangakona ngithethelele niyezwa. Bakhona abangcwele. Ungenze njani? MSL lo ngamatha mangakakhipha bathi phahla. Mawusuthi ngiyaba ngomntakwethu uNkulunkulu akubusise kodwa sengiyahamba bengizokutshela ukuthi ngizofika ngikukhonze lo nyazi. Niyeza abangcwele. Ngoma uhamba ungabathethela abantu nenhliziyo esigaqa uthwele inhlangazi lapha enhlizweni uzofika ungasitholi isibusiso kena. Uzozothandwa kanti uyimali. Wemshumayeli. Ngiyengixokela abantu yabona mawagcotshwa. Khokheli ubheke mavele unezifaca wena. Niyeza abantu benkosi. Uma wagcotshwa inhlamba othuka nganje uyayiqeda imali kaShembe lo muntu. Wafaka isuthu nje awuseyiqedile imali kaShembe. Khululeka ingakho ngiyenkusho lokhu ngiyazi abagcotshwa abalezi ngeke bayishonto engisho. Umgcotshwa wenu mayesefile ningavumi ukuthi angene enhlabathini ngayithenganga imbuzi nizothi Mshumayeli kade sikuthuka kade uphatha imali kaShembe noma ngabe kwawo ishumi namhlanje sokhipha lembuzi ukugeza uzima ufika yohlomkhulu ungafika unuka iphunga lenhlamba yamaNazaretha. Ngiyakusiza njalo. Uyabona nje bakube benimina ngoba imbuzi yabiza. Ubuzobiza izingane zakho ubambe noma ngabe iqhudo ngcono. Khuluma ngento elula. Niyabona iqhudo bashibhila ngithi. Kuyenza inkukhu bese special nangithi. Bata bami. Ngihamba lapha endleleni ngathi umuntu ongibiza ngomthakathi. Ngathi ubani wangisho ngokuthi nokuthi ake sikhiphe inyongo negazi siyogeza ngaphandle komuze singene sesihlabelela nje ukuze insila leka 2021 sishiye sifike sibahle phambi komnikazi wesonto abantwana benkosi. Ungathi uthi ufika nje hambe usiyokhanda iqilothe emadokodweni abantu. Kodwa abantu abasihlupha ngalonto abantu abangawunikeli 14 Mshumayeli. Bayinikela impepho. Ikhona amaNazaretha. Uma uDoje ukunikela impepho ulambisa imndeni yakini esezina izudla livela uhlabi nasekhaya. Angithi awuhlaba ngithi. Ngeke ufike ungayinikela impepho kuMshumayeli. Uphinde futhi ungahlabe ekhaya kanti bazodlapha ngoba wena anunevesi lapha lithi Thuma qondisiwa akhanyi akhanyisindlela awumenje awubeke isithupha kulo lapho nje